kodwa inkosi asekuphamela unyazi lwezulu. Ngisukuma nokuzibongela nami ngingumntwana mina wasephophomeni yezulu KwesakwaMthethwa. Ngisukuma nokuzibongela nami phambi konyazi lwezulu kumthwala ngisengifike lapha. Ngitenga ngisho kodwa ungithwalile ngase ngafika nami ngibonga ukuba ngikwazi ifinyelele endaweni lapha uBhombela afika ezosithanda amaNazaretha amahle ezosenyula noma ezosidala ke thina sasazodalwa thina obaba mkhulu ayifikela kubona kodwa siyezwa ke indaba beyibeka. Ngiqhamuka lapha ezweni lakwaMthethwa amaNazaretha amahle lapha kuthiwa wafika khona uBhombela, wafika khona inkosi yambiza inkosi yakhona kwaMthethwa, imbiza isisemzimeni. Wathi efika wafika isiphangalele, wathi masefika kuyona ifisa iphangalele atshela ukuthi mntakaNkulunkulu siyiphangalele inkosi. Base ethi miyekeni uzawuvuka mase evukile ningibize kodwa mase evuka ningasho ukuthi angikho nothi ngikhona. Ezosithanda ezweni lakithi kwaMthethwa amaNazaretha amahle. Amen. Uthi wahamba ke sephindela eThembalimbe. Uma efike eThembalimbe wafike wathi esathi uyahlala nje zaseyifika ke ithunywe sezombiza ukuthi inkosi sivukile. amaNazaretha amahle yabuya ke inkosi yamaNazaretha umthando wabantu bonke isiza lapha enkosini yakithi kwaMthethwa. Wafike wakhuluma nayo wathi yathi inkosi sengiyahamba, yathi kodwa lelizwe ngilishiya kuwena kunye nabantwana bami. Ngithi ke nami mhlambe engikhumbulile noma ngikhumbulile inkosi yakwaMthethwa noma inkosi asekuphamile ukuba nami ngizosho ngalelizwe lakwaMthethwa bethi nangempela yabe siyahamba inkosi yakwaMthethwa. Osesuka kuBhombela esebiza ubabilanga esezombhala empangeni phela ngoba senikezwe izwe lakwaMthethwa. Bhombela izwe lakho lakwaMthethwa phinda ulibheke namanje inkosi yamakhosi. Wayibiza inkosi ilanga wazoyibhalisa empangeni. Inkosi ilanga nje ibiyithele empangeni ngoba phela kwathandwa abantu bakwaMthethwa ngoba ibingeyakwaMthethwa. NgoDisemba nje njalo uDisemba thina besudla kwaMthethwa abingakhathali ukuthi ma sehambile amazonke uthi uDisemba ebesefika lithi kwaMthethwa esekwazini lapha sekusenkululekweni namhlanje amaNazaretha amahle. Engisho ukuthi ke nami ngibonga lolo thando uma ngisuke lapha ngize ngifike lapha ukuthi uNkulunkulu wasekuphameni nje engithandile aphinda lithande nalela lizwe noma ibiyaleza kakhulu inkosi. Ngikhumbula isilele phambi kwakho ubaba emzini osethembelizayo ithi baba lelizwe malonakala seliyobuzwa kuwe, ithi ngilishiya kuwena, ilele ngesisu phambi kwakhe ingasakwazi ukugoqa amaNazaretha. Esisho ukuthi inkosi yasekuphameni njengoba silapha nje sizoyibonga sithi futhi iphinde sikhumbule inkosi ubuseni kuzwela.